Ubani obenganqaba uma inkosi isivumile? Ngimlashela kuni ithemba lokuphila kulesivande senhlabathi ethambile evundile. Nasothandweni ngizamile ngiphume nenhliziyo ephukile ifimile. Njalo ukufa kuphenduka isoka nsuku kungishela ngathi ngizogcina ngiqomile. Kuyosiza ukuthi uthathe kuqala wami umphefumulo noma ningangishisa ngethayi ngingaze ngisikhunge ehlahleni ngothayi. Kuseyimi lokujabula kuyashintshana ngezikondlo ngiyaphilisa ngibulale. Kodwa njalo ebusuku izigodlo zingivala umoya ubuthongo angibulali. Angibulali. Namakholwa ecula izingoma ezijulile mhla uthi ngoba ungiyathela nami ngelinye ilanga ngiyokugibela umhlabathi. Ngenkathi kimi isililo samadada sihlebeza athi asengondinga sithebena ngisondela akekho walusayo. I-depression i-anxiety ibambe elikhulu iqhaza ukungikhumbuza ukuthi mina la emhlabeni akekho umuntu ongithandayo. Mina ngifile ngaphakathi kunezibazi ukuphefumula nakho kuyangizuluma. Nilokhu nizenza bangabazi amagama okuphila ngeninika nishaya ngathi lapha beningayazi. Niphethe kungiphula enhliziyweni nezibazi kanti iyona lephuka njalo njengengilazi yamanzi. Empeleni ukuphila le mpilo obuhlungu sengikhathele. Ukufa uyangimemeza empilweni yami ukhathele. Sengivalelisa le nkondlo kini iyofika njengombiko. Mhlawumbe la nobona khona ukuthi kimi ukuniphilisa bekuwusiko. Ubani obenganqaba uma inkosi isivumile? Ngimbonge lapha namhlanje mina kusasa wena ukujabula kuyashintshana.